Vuka Mzansi noSigqemeza kuKhosi FM. Indlela yokuqala usuku lwakho. Isikhathi sakho Khosi FM 14 minutes after 8. Singena kuhlelo la sithi khona #Westbank how to. Hey wena Zamango. Ngingehlukanise. Nani. Khosi FM. Milonge iphela ngevuka Mzansi breakfast show 6:30 to 9 a.m. uKhosi FM. Abaningi bakhala bethi Sigqemeza imibuzo yethu siyayifaka kodwa sikakaze siyithola impendulo kodwa ke mawukuthi ufuna yonke into yakhe ihlale kahle ingalahleki nale hashtag ebaleka kakhulu okumele ungayikhohlwa ufike phela nje uhash bese ke uthi Westbank oku WESBANK igama elilodwa lelo ulixube no how to HOWTO so nje igama nje elilodwa konke kuhlangene utithi nje oluthi #Westbank how to #WESBANK HOWTO #Westbank how to. Sikhuluma indaba ke yohambo lokuthenga kwemoto, uhambo lokuthenga imoto into ke engekho lula kakhulu ikakhulukazi makuthi ucabanga amanani amakhulu kanye namagama angachazeka lokho uhlangabezana nawo makuthi uyofunda imoto bese ugcina ubona lo mbuzo lo umdala ukuthi kampela ngempela ke mina ngizoqala phi makuthi umthenga wemoto oqalayo ungazi ukuthi uzoqala kanjani noma ngabe ke mhlawumbe usanda kuthenga imoto siboneke nje indlebeke ke ngoba ke uJunior Duma wase Westbank so sinikeza amacebo kazokwazi ukuthi asize la sisho khona sithi #Westbank how to aphathelene nokuthengwa kwemoto ufuna ke uma unombuzo nawe akwazi ukusibhalela ekhasini lethu la kwa Westbank Asset Finance bese ke liku Facebook noma ku Twitter usebenzise lezo hashtag yethu ethi #Westbank how to khona kanjani ke uJunior sibingelele sikwamukele kuKhosi ekseni Ngiyabonga kakhulu ukuba nani futhi nabalaleli bonke boKhosi kade silindile ukuthi umsombuluko ufika nini kuze sikwazi ukuthi siqhubeke nodaba lwethu la sifundisa khona abantu yiloko esikuthanda kakhulu balalele nje Junior asiqale ngendaba ukuthi uhambo lokuthenga imoto kahle kahle luqala phi ngabe liqala egarage sengilibonile unyanyava engilufunayo mhlambe ngaphambi kokuthi ngize ngiye egarage isikhathi esiningi esifanele sokuthenga imoto ukuthi ilapho unamandla usubona ukuthi hayi unamandla ukukhokhela zonke indleko zakho zonke indleko zemoto ungathengi imoto ngoba ucabanga ukuthi hayi uyayithanda noma ubona abangani bakho benezimoto okubalekile ibudget ezokwazi ukuphilisa ngakho ke ngathi nje uhambo lokuthenga imoto loqala la kwibudget Hey, usakhuluma ngendaba yebudget ngiyabona sengitholeka imoto ke ngihamba ngayo ke manje ngiyagijima ngiyabukwa kodwa ngihlulwa na ukufaka upetrol ngoba ngibudgetanga kahle. Exactly, yiko nje fanele ubudget kahle kwangempela. Ngingathi nje uma ngithi abalaleli baqala ubudget abaqale ukuthi bathathe iholo labo lonke bakhiphe yonke imali yendleko zenyanga ukuthi mhlambe imali yopetrol imali yani konke nje ngikusebenzayo ngenyanga njengobushilo nje ukudla ikweletu imali yokugibela njalo le mali esalayo mase bekhiphile lokho yiloko esikubiza nge-flexible income bangayisebenzisa ke leyo mali ukuthi bebongele i-deposit yemoto empeleni nje ngingaluleka ukuthi uqale wongele i-deposit yemoto kodwa ke futhi leyo mali uyakwazi ukuyisebenzisa nyanga zonke ukukhokhela sona le-installment semoto nazo ke zonke indleko ezifika nemoto kuyosiza abaleli ukuthi uma ngabe benza lezibalo leli babe neqiniso ngoba akusizi phela ukuyikhohlisa ngoba uzothi ukukhohlisa kodwa ikhohlisa wena ngoba uzolimaza wena egcineni leyo nto eba inkinga ke kusenene ubone sebehluleka sebeba nenkinga bengasakwazi nokuphila kahle okay engibhekena kumbuzo ongena la ku Facebook naye ke usebenzisa #Westbank how to Osborn Maswanganje lo ufuna ukwazi ukuthi uma uzama la ukusebenzisa iWestbank purchase price calculator kanti ufuna ukwazi ukuthi ke uyenza kanjani ibudget yokuthenga imoto icontent njengale nayo iWestbank purchase price calculator uyisebenzisa kanjani ufuna ukuthenga imoto nayo Sigqemeza ikhona iWestbank purchase price calculator siyabongazi noOsborn usibhalela ka #Westbank how to ngamanye amazwi nje uOsborn ufuna ukwazi ukuthi angathenga imoto yamalini mangabe ke engena kule calculator uma ngabe seyenzile ibudget yakhe sazi ukuthi uthele namalini izinto kumele ayigcwalise njena ziyakubiza vele imali osithi kuyikhokha ngenyanga isikhathi uzosidinga ukukhokha ngaso lesikweletu semoto uma une-deposit uyafaka lapho ne-deposit noma ngabe ufuna ukukhokha lokho esikubiza nge-balloon payment esigcineni nenani lenzalo-ke uyakwazi ukulifaka kodwa-ke angingakhumbuza nje abalaleli ukuthi ekugcineni ibhangi lona elithatha isinqumo sokugcina
Sakwalokho ungakhetha phakathi komshwalense wemoto nomshwalense nje okwazi ukuthi uvikele wena. I-WesBank purchase price calculator ke izobe sikubalela ukuthi imoto izobiza malini. Ngamanye amazwi usuzodinga ukuthi ubheke imoto ibiza leyo mali. Sesivala nje Junior, kukhona nje ungafuna ama point ongathanda ukwacizelela ngaphambi kokuthi sivale? Ngingathanda nje ukuthi abalaleli baqaphele kakhulu izinto esesikhulumile ezifana njengo budget, ezifana njengokwenza izibalo zakho kahle, nanokuthi nje ucabangisisise ukuthi uma ufuna ukuthenga imoto uyidingelani. Okay, nami ngizosala ngiyibuzela ka umbuzo enginawo wakho ngizobhala ku #WesBankHowTo. Ngakho shap namdela Khosi FM ukuthi kunawe ke imibuzo ongafuna ukuyibuza ungasebenzisa ukuthi #WesBankHowTo. Lokho bekade kulula kakhulu futhi kusheshile kakhulu ngesiqiniseko sokuthi abalala bakuningi bayimisela ukuthi bafunde ke okuningi nabo njengoba nami ngiyifundela lo hamba ke lokuthenga ke imoto ezinyangeni ke ezawo. Sebonga kakhulu ku Junior balapha kwa WesBank ukuthi sifundise ke ama budget namhlanje itayela zokuthenga nokusebenzisa ama calculator akwa WesBank nanokonga nje bakithi njengoba kade chaza mawulaleleke emotweni yakho namhlanje ufisa ukwazi ukuthi ke besikhuluma ngani vakashela ke kwi-cast letter kwa WesBank Asset Finance la ku Facebook noma ke ku WesBank ku Twitter @WesBank ku Twitter uzokwazi ukukhuluma ke namathiphu ke awuhlaba ke umxhwele. Uhlelo ke lonke sonto be #WesBankHowTo lapho zobe sikhuluma khona ke nabalali boKhosi FM ngembuzo ke budget yokuthenga imoto qhubekani ke nokubhala nokusabalalisa ke imibuzo yenu ku Facebook na ku Twitter. Kungenzeka sibuze umbuzo wakho ngesonto elilandelayo. Isikhathi sami nawe Khosi FM seku 21 minutes after 8. Find a way shonjalo KB Khosi FM ku 23 minutes after 8. Hey Dawona khona mazi yozalwayo namhlanje ufisa ukumfisela usuku lozalwa lapho mthi ngiyekho ngiqala ngale tweet lona ukhala ngokuthi sicela usiphindele i-hashtag ya ngiso iphinde #WesBankHowTo njalo nje #WesBankHowTo engizobuza ke imibuzo yakho Khosi FM nosipheleza sivuka mzansi hamba phambili.